Yafeketha kumbe yadliwa zinyoni. Lokhu kuyobe kusho ukuthi phakathi kosiko lethu singamahlanguka kukhona okudla amantshontsho emsamo. Ngiyazi-ke nonke aneneme ngosiko lamahlanguka. Sekungene inhlansi embi phakathi kwamahlanguka. Nesiphuku sentwasa sebiwe. Inqubeko yesizwe samahlanguka ilele kuso. Ngizocela uzungiphathele kahle isiphuku sentwaso. Yini isiphuku sentwaso? Hey! Siphi kasifumbethe? Mana qhanako. Hey! Ungangishiyi qhanako. Buka la. Kuyini lokhu? Inqubo yamahlanguka. Ngifuna ukuthi izintombi zithuthe. Eh? Impela nje. Baphuma inqina lokuba bahambe bethumba zonke izintombi. Uma wena ucabanga ukuthi ukuba sisende linye nofudula kwenza ukuba uphele. Nina njengezintombi anikazi uqobo. Awakazoklanywa ama Bese kuthi amazwi akho ayisitha emzimbeni wazo. Sinokwezi ukuthi ufudula simeseke, hhayi le ukuthi selwisane naye. Ifunani le nxavula lapha? Ake ningishiye nje zingaze zingibone inhloli. Susa usiko. Phinde isicelo nje. Ngiyazi ukuthi ekukhumbuleni hayi unamandla. Wathi angisuse usiko phakathi kwamahlamvu. Musa ukuba ntekenteke. Sebenzisa lokhu. Ufuna ukuthi kusenzile ngihlulekile? Kanjalo nami angineme ngobukhulu bafudula. Ngifuna ukumbulala. Asimbambe madoda. Abenza njengaye sibakhulumisa ngendlela yasendulo okuyiyo induku. Yonke inja leyo inosuku layo. Sisazi siqonde imisebenzi yethu.